Sompixi sesemnandi sesenjalo mfowethu, kunengoma mfowethu ongangakuzwa uyidlala emnandi kakhulu mfowethu, ake ukhuphuke ngayo. Nawe ungamthatha umenzo wakho akubiyele umhleki wakho. Nawe ungamthatha umenzo wakho akubiyele umhleki wakho. Nawe ungamthatha umenzo wakho akubiyele hayi umhleki wakho. Nawe ungamthatha yeye umenzo wakho akubiyele umhleki wakho. Nawe ungamthatha yeye umenzo wakho akubiyele nkosi yami umhleki wakho. Awusimtatite, awusimtati, awusamtata uSimakade MC. Hawu nkosi yami azulu, awusamtata uSimakade, samtata esiphambanweni, awusamtata Simakade, awabethela izono zethu. Akukhona iCovid kodwa uzomana wayinqoba. Nawe ungamthatha eyumeso wakho akubiyele eyiyena umhlengi wakho. Yena ungamthatha eyumeso wakho akubiyele yeyumhlengi wakho. Yena ungamthatha Simakade eyumeso wakho akubiyele hayi umhlengi wakho. Sokubiyela, sokubiyela, sokubiyela hayi umhlengi wakho. Awusokubiyela, sokubiyela, uzokubiyela umhlengi wakho. Awunakho ungamthatha umeso wakho akubiyele hayi umhlengi. Nkosi yamazulu, awungamthatha yeye umeso wakho akubiyele hayi umhlengi wakho. Akunjalo mfowethu. Sompixi. Injalo indaba mfowethu, ayidingoniwa. Awu kodwa madoda. Akulungileke. Kwamnandi, kwamnandi, kwamnandi kulesi. Ah kunjalo nje mntaka baba. Mfowethu siyabonga mfowethu ukuthi usivakashele, amazwi akho okubonga Awu, mfowethu. sesivala nje mfowethu. Ngiyabonga ngane zakwethu, uningithathe ningibeke la e-studio izinto kule COVID esikuyona. Kodwa ngoSomandla uzoyigcina impilo yethu. Uzoyigcina. Uzoyigcina impilo yethu. Ngiphakamisa nje ukubonga uSomandla esigcinile. Sisekhona kule interview esiyenzayo njengamanje. Hayi, ukubonga nje mfoka Mthembu. Ukuthini kubalandeli bakhe Awu, abakusele? yazi nje abangithandayo ngithi nje ngithi nje nkosa umusa mawande. Nawe Ehhe, ungamthatha. Bemthathe Bemthathe. uThixo mase bemsikela, bese bamenza, bese bemfaka enhlizweni, bese bese yalevel. Level. Emese level ilonda. Kuyona iCovid. Awu, madoda. Ah Nkosi yaphakathi. Ah. Kulungile moya ngcwele. Awu. Ayikho inkinga. uThixo kuphela. Siyabonga babukeli be-Select Africa TV, sibonga kakhulu kuSombhici insizwa esivakashele namhlanje. Bhuti wami sibonge kakhulu, sibonge sikufisela impumelelo bhuti. Ah ngiyabonga nami. Siyathemba ukuthi yonke into izohamba kahle. Hayi. Izohamba kahle ngoba ubeka uNkulunkulu phambili yonke into mfowethu, kumele siqale ngokukhuleka before sithathe izinqumo esuke sizenza bhuti wami. Finish. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nami. Sharp.